Ngizothanda ukuthi ngubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezomkhokha. Before nje ngihlale kodabeni mbukeli, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe. Namhlanje nguphatheleke indaba esematheni, indaba ke thinta abalingisi bomkhokha okungukhulekani, uNomkhosi, mase kuba nguyeke lapha uNobuntu. Sekuveleke la indaba ezithusayo kubikwa ukuthi ke umkhokha usufakeke indlela labalingisi bobathathu okungukhulekani, uNomkhosi, mase kuba nguyeke uNobuntu. Imithombo ethembakela ecacisa ukuthi ke kahle ingane umkhokha ubafakeke indlela labalingisi, kodwa ke kunamahebezi ukuthi ke umkhokha ubafakeke indlela ngenxa yokuthi ke baziphathi kahle emsebenzini wabo ke umkhokha. Okhulumela umkhokha uPortia Hlongwane ubeke seveza ukuthi ke kahle labalingisi abaxoshwanga lapha kumkhokha, kodwa ke bese kufike isikhathi sabo sokuba ke beshiye kuona kumkhokha. Ubeke seveza ukuthi ke bazohamba kuona ku season 2 wawo kumkhokha. Kunjalo ke mbukeli, indaba yakhe kuNomkhosi ibike yavela ke before ukuthi ke vele uyashiya ke lapha kumkhokha uyale phesheya kwezilwandle uyojoyina ke iLion King. Enakho ke futhi kuyavela ukuthi ke ukhulekani benaye kuNobuntu nabo bayashiya. Enye into ke mbukeli abacacisanga ukuthi ke kahle bazohamba nini, kodwa ke into abayivezile ukuthi ke bazohamba kuona ku season 2. Ngiyobuya ke nama-update ngizoku-update ukuthi ke kahle bazohamba nini, kuziphi inyanga and futhi ke bazohamba kanjani kuona kumkhokha. Siyibonile indaba yakhe ukhulekani ukuthi kakabuyanga entabeni, kodwa ke lokho akusho ukuthi ke usehambile kumkhokha. Into engayisho ukuthi ke kumele simlindele ukhulekani ukuthi ke buye entabeni. Lokhu ngisho ngani ngenxa yendlela abaveze ngayo lapha kumathiza. Ngiyobuya ke mbukeli mase khona kokuvelile mayelana nokuhamba kwabo ke labalingisi ukuthi ke bazohamba kanjani and futhi ke bazohamba nini. Indaba yakhe ukukhulekani leyo ngabuye entabeni, angicabanga ukuthi ke iyona indlela ukhulekani azohamba ngayo lapha kumkhokha. Ngendlela abaveza ngayo lapha kumathiza baveza sengathi ke ukhulekani usazobuya ke entabeni, kodwa ke makhamba isikhathi uyobeke sehamba kumkhokha njengoba ke bebevezile ukuthi ke bazohamba kuona ku season 2. Yizo ke lezade ngikuphathele zona mbukeli, indaba ke isematheni, indaba ke nje etrendayo. Ngiyophinda ke futhi ngibuye nezinye. Ngicela ke mbukeli ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and usubscribe. Ake ngithi ke danke, ngiyazibongela.